Siyabonga Simakade, siyabonga Mdali wezulu nomhlaba. Sesihlangene Nkosi yamakhosi, si-invite ukuthathu bezulu Simakade ukulunga. Sicela Nkosi yami ukuthi declare le nkonzo open for namhlanje kumhla ka-12 Nkosi yami. Siyakhuleka Nkosi yamakhosi ukuthi Baba sengathi namhlanje ungezwa wamukele imikhuleko yethu. Namhlanje Nkosi yami sengathi Baba ungazwelana nabo bonke Nkosi yamakhosi ebalahlekelwe yihlobo nemndeni yabo. Sengathi Nkosi yamakhosi namhlanje wena Nkosi yami ungazwelana nabo bonke abakhalayo phambi kwakho Nkosi yami with different petitions. Siyakhuleka Nkosi ekuseni namhlanje ukuthi Nkosi yamakhosi sengathi Baba wena ungafinyelela kuzo zonke izidingo esinazo Simakade ukulunga. Sengathi namhlanje Nkosi yamakhosi nezwi lakho Baba lingaba izwi elizwakalayo Nkosi yami ebantwini bakho, ngoba Nkosi yamakhosi uma thina sisodwa Nkosi yami asilutho, kodwa masinomdali Nkosi yamakhosi kuba khona ukulungiswa, kuba khona ukuhlakanipha Nkosi yami in everything that we are doing. Siyabonga Nkosi ukuthi Baba wena uvumile namhlanje ukuthi Baba umphefumulo uhlangane nenyama. Uvumile wena namhlanje Nkosi yami ukuthi Baba we should Baba meet your appointment namhlanje kule nkonzo. Baba namhlanje Nkosi yamakhosi ngikhulekela ukuthi Baba bless the pulpit Baba, bless this house Nkosi yami, because this is our prayer haven. Sicela Nkosi yamakhosi ukuthi Baba wena yelula Nkosi yami isandla sakho usilulele kule bandla le-God's Principles Ministry ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yamakhosi konke sikunikezela kuwo, ngoba Nkosi yami wena you are our strong tower. Siyakhuleka-ke Nkosi yami ekuseni ukuthi Baba sicela ukuthi Nkosi yami yiza imithandazo yabantwana bakho, bese Nkosi yami uyaphendula Baba ngendlela yokuyiyona Simakade ukulunga. Sicela konke lokhu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.
amakhaza. Siyabingelela ekuseni egameni elihle. Egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. Sibonga ukuvuka abangcwele. Amen. Khona abanye emakhaya abalele abakwazi ukuvuka. Kodwa thina sisesenenhlanhla ukuthi sivuke. Kule nhlanhla ophiwe yona yokuthi uvuke wenzani ngayo. Inhlanhla ophiwe yona. Hallelujah. Siyabingelela ekuseni, bingelele ne-absentia abakhadele. Angabe khona phakathi kwethu kunesifo esivelile emndenini, so uphuthume khona lapho. Sibingelele umndeni wakaMasuluke, I hope basendleleni baseze egameni kaJesu. Sibingelele isasa. Amen. Siyabingelela mamJay, siyabonga ukubona kuba khona phakathi kwethu. Hallelujah. Sibingelele mama, sibingelele nabantwethu, abantu abasha, siyabingelela egameni kaJesu. Hallelujah. Amen. Namuhla-ke bazalwane ngathi ngizoba uJacob Coltrane. Ngathi ngizoba uJacob Coltrane bazalwane. Kulesikhathi samanje bagcwele sizongena enkonzweni ye-welcoming. Usisigugu ucolisile bazalwane usemsebenzini. Uyeke namuhla ngelazi usenzele inkonzo ye-welcoming. Ngiyathanda ukuthi sanibonana. Amen. Mhlanje kuseni. Amen. Ngiyamukelekile. Principal Ministries. Ngiyacabanga ukuthi akekho omusha la. Sonke silala. So ngiyanamukela namhlanje kuseni unamazwi lawa ekhulume ngawo iviki eliphelile. Ngingathanda mhlawumbe ukuthi siwafunde. Siwafunde lapha ngathi kuJeremiya. Ngingathanda ukuthi siwafunde I think kuJeremiya 30 verse 17.